Hey makhelwane, hayi cha khona beliphumile namhlanje. Hayi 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 hayi. Beliphumile abanje yonke le washing le. Bengeke ngiyiwashe. Bengeke ngivela yabo ukuthi yabona nami mangiligeje namhlanje ngeke ngiphinde ngilithole. Hayi lengishisile lengishisile nje ngiye ngala ngesansi enduneni. Hayi hayi hayi. Mana ke manje ubusuye enduneni uyonzana usuzohamba ulibeka lolu daba. Udaba lwani? Lambongeni phela lengane yakhe le abamthwesa yona ezibhantshi. Yabona ke mina ngivele ngifuna kube njalo. Ngangivele ngabona nami ukuthi ayikho into esizolungisa lento. Induna nje kuphela ezolungisa lo ladaba lona. Hawu, iminyaka ingane yakho phela beyithwesa ibhantshi. Kuhlakele amantombazana, kuhlakele. Ngithatha isinqumo esikahle impela. Angizukuzisola ngesinqumo. Yabona makatha? Into ebebangela ukuthi ngiye ngala enduneni ke. Izona impela ke lezi zinto ezifana nalezi zinto ozikhulumayo. Izona impela ezingixoshayo ke la. Zibikwe enduneni vele lezo zinto. Hayi bengayanga enduneni. Bengiye enxiweni lami elisha. Ngiyobheka abafana laba abangifakele bese ngenzele ifoundation ukuthi singakanani. Mana inxiwa lakho kanjani manje? Kanjalo. Hawu. Njengoba uzwa nje. Udlala kabi njalo wena. Uma ungibuka wena ngiyadlala, uma ungibhekile nje la ebusweni ngibheka ungibhala ukudlala. Hawu. Yini manje uxoshwa yini uNdlovu sengiqoshwa? Angixoshwa wena makhelwane, ave ngizoloke nje ngikunanazela mina ke uyangazi nje angikwazi ukubhaca ngesihlahla. Ngeke nje ngilonke nginanazela ngixoshwa makhelwane sengikhathele, sengikhathele, sekwanele ingane yakwethu ngeke. Ukhathele kanjani manje? Hayi makhelwane phela mina nawe asihlalisene nje kahle, asiphilisane. Hawu, asihlalisane kahle. Hayi. Ngeke manje Masibisi. Makhelwane uyazi ukuthi ngisho ngihlangana nabantu. Angazi noma sebebona ngathi ngikubelethe noma babebona mina babona wena noma senginuka wena. Yonke le mikhuba yakho yenza kulomphakathi inamathele emahlombe ami. Ngokwakhelana nawe nalokuzwana kwami nawe noma sikhonza ndawonye sikhuleka ndawonye. Ngisho enkonzweni makatha, ngisho enkonzweni ngithi ngiqhamuka kuthiwa uphi umngane wakho matha engabe yini lento eniyithandazayo. Hayibo, hayibo, hayibo. Ngeke matha ngeke ngikwazi ukuphila kanje. Yabona mina ngaba ngifuna ukuya ezulwini kuzomela ngihlukane nawe. Shuthi kahle kahle unozama ungitshela sixatshaniswa abantu mina nawe. Sesizwana iminyaka emingaka masixatshaniswa abantu. Sikukhulekela yonke into yakho yonke into amahlaza akho ngihlezi phe kwawo mina ngihlezi ngikukhulekela. Sizoxatshaniswa abantu. Amahlazo. Hawu, mina ziningabe imfihlo zakhe ngihlezi ngiyigcina. Ngiyikhulekela amasibisi ngiweseka ngawo yonke indlela. Namhlanje ngenxa yabantu ukuthi abantu bathini usuzongilaxa. Njengoba ngishilo ke. Ngenzela ukuthi ke ngikukhulule kulowo mahlazo ke agcwele lapha esifweni sakho awomuzi wami. Ngifuna ukukukhulula ke manje ntombi. Ukwazi ukuthi ukhululeke. Angithi uthola amahlazo ami ingakho ke ngithi ngiyasuka eduze kwakho ngiyokwakho kwenye indawo ukuze ke ngikushayise ngomoya ngoba kusho ukuthi imina ke kanti kahle bengithi wena oyinkinga kusho ukuthi imina oyinkinga. Hayi ke kululayo kodwa ke Masibisi ke kusho ukuthi ke njengoba usutholile inxiwa lelo wathola nabafana labo ungitholela abanye abafana nami abazongibhela nami bazongilungisela ezami iziza lapha bangitholela inxiwa eduze kwakho ngoba phela mina nawe ngesihlukane sohlukaniswa ukufa nje mina nawe. Maye kanti ushade nami ngiyofa la ufa khona impela. Ubaba yini kanti usibizi ukanti ushade nami mthetho wakho ushadanga noGumede? Ngomakhelwane nje. Solokhu saba umakhelwane kanje. Ngeke ngane yakwethu soba umakhelwane masihlangana endleleni, sihlangana ezitolo, sihlangana emgaqweni ematekisini, ngeke nje ngeke kusalunga. Yazi makhelwane angisazizwa ngisho ngithandaza. Yabona bengithi mangithandaza ngiyuza umoya omunyuka uthi hey. Yabona manje makatha sengiyabanda ngiyikholwela umxegexege. Yabona nasengqondweni nami sekuhleli kudlala lezi indaba zakho eziningi. Hawu ngeke ngeke ngize ngiye ezulwini mangaphika nawe. Ngicela ungilalele ke ngane yakwethu. Indaba umoya ukuthi uhe noma uthi ha angingeni kuyona ngithi mina kuwena. Ma uhambe ukwakha kwenye indawo yazi ukuthi ngiyakulandela nami ngihamba nawe. Yabona ngiyabona ukuthi uyadlala ucathi ngisemdlalweni la. Angisadlali kwanawe ke. Bengizela ukuzokubikela lokho sengiyahamba. Mase isikhathi uqiniseke ngempela yini? Ucathi ngangumfazi bangithi ngiyakutshela ngithi ngiphuma kobheka. Ukuthi Masibisi. Masibisi ungangigilani vele uhambe nje kanjalo. Ngibe yini mina manje awukwahle phela manje. Hawu nangishingishane bo. Makatha ngeke ingane yakwethu phela kufuna sitshele namaqiniso. Mina nawe sakhetha inkosi sathi siyakholwa. Uma ubuka wena lento eyenzeka kusawukholwa lokho okwenzekala. Funa ngatha ngiloke ngikuphipha ngala ngiloke hawu ngeke makatha ngeke ngeke ngeke. Mana ke mana ke. Ngeke. Angithi phela njengoba sisho nje nesizulu okonwe ngomlomo ulungisa ngawo umlomo. Angithi ngike ngazama ekuqaleni ngathi asilungiswe ngomlomo lento iyahluleka silungiswe ngomlomo. Umlomo uhlulekela silungise nangomkhuleka sikhuleke. Saqala nini sithandaza nawe uyalunga yini masithandaza? Okay mhlambe ongcono ngizokhuleka ngedwa ke kulokhu ke Masibisi. Yabona ke kulokho angikwazi ukukuvimba ngoba la kukwakho nomthandazo owakho noNkulunkulu okhuleka kuyena owakho angikwazi ukukuvimba kulokho. Kodwa iyodwa into engakuvimba kuyona ukuthi uqhubeke nokungihlukumeza. Sengiyahamba Masibisi. Cha phela Masibisi ngizothandaza ukhona ngicela ukuthandaza ukhona ke. Ufuna ngikulalele? Ufuna ngilalele umthandazo wakho? Nca phela kuze sizoba ndawonye sibe nefellowship. Ngiyayibona lonto le. Ngiyacela nje Masibisi ngizothi nje kancane ngithi ncinci. Mhlawumbe izolunga le ndaba hawo. Vala amehlo ke, phakamisa izandla makhelwane mangabe kusangenzeka. Awu Nkosi, ngiza kuwena Nkosi yami, mina umakathi angithini. Ngiletha nangomakhelwane wami Nkosi. Eyi cha Nkosi yami ngiyazendlala kuwena. Ngiyazibona ke kulungile simakade, ngiyalibona iphutha lami ngathi ngonile vele. Umakhelwane wami ke nango Masibisi Nkosi yami, ungamvumeli ukuthi ahambe Nkosi, ungamvumeli ukuthi ahambe. Ngoba phela mina ngizophalala njengamanzi manje nimehamba. Uyakuvuma lokho Nkosi ukuthi ngiphalale njengamanzi? Awu Nkosi yami ngiyacela ungamvumeli ahambe uMasibisi. Ngiyavuma ke vele khona kade ngamqala ke kuba khona amaphushana nje athile ayenzeka Nkosi. Nami Nkosi bengingathandi, bengivele ngizwe nje ukuthi isikhathi sekwenzekile, ngivele ngizwe nje sekukhulumekile, nginganakanga nami ukuthi kwenzeke kanjani. Nje ke Nkosi ngiyaxolisa ke. Kodwa nje eyi okunye kwakho simakade nami ngicela ukuthi ngivele ngivume nje phambi kwakho ngihlambuluke ukuze naye mhlambe naye kube khona inhlambuluko ezoba khona kuyena. Ukuthi ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngakhuluma indaba ukuthi ukuze abe unobhala esontweni, ngaveza indaba ukuthi kwenzeka ngoba nakho kwakukhona into ethile ayenza nomfundisi uNdabandaba. Angisafuni ke Nkosi nokuthi ngize ngibale ukuthi ngathi yini leyo abathi bayenza nomfundisi uNdabandaba, kodwa ngathi khona into abayenzayo ukuze hayi bayenza ukuze athole isikhundla lesi sokuba unobhala. Nkosi kodwa nawe ke phela ke wabona la ukuthi khona kwakusolisa indlela okwenzeka ngayo, kodwa Nkosi ngiyaxolisa ngoba ngiyabona ngathi kwamphatha kabi nako. Eyi nami kwezinye insuku ngempela ngiye ngibone nami ngize ngiyikhuze ngiyibabaze sengingedwa ngithi hawu, kodwa bese ngithini, ngize ngisho Nkosi ngingedwa ngithi ayibo kodwa nami yabona nje ngiyikhuze Nkosi. Kwesinye isikhathi ngiyayikhuza nami. Ngiyakhumbula nje kokunye Nkosi yami khona la khona engaze ngakhuluma naye ngendodakazi yakhe uNomusa, ngaze ngathi ena ikhulela ingane yeShayina Nkosi. Ngabona nalapho umakhelwane nami ukuthi akaphathekanga kabi, mhlawumbe ikhona konke lokho kumxoshayo nje. Nalapho Nkosi ngithanda ukuxolisa kakhulu simakade, ngithanda ukuxolisa. Kodwa ke nawe simakade kokunye kwakho kwakusolisa ngempela, ngoba phela uyacabanga ukuthi ingane yayihlala phesheya simakade, indoda yayihlala la eSouth Africa, mina wawuthi angithini ke simakade, wawuthi angithini. Ngiyacabanga nje Nkosi nawe enhliziyweni yakho kwakukhona lokho, wawunazo nje iy'nsolo zokuthi nawe ukuyibuke le ndaba ingawezi umqondo kuwena. Kodwa ngoba imphatha kabi umakhelwane wami ngicela ukuxolisa-ke Nkosi, ngiyacela ukuxolisa ngoba phela ngifuna ngahambi, ngiyamdinga umakhelwane wami. Nalokho okunye-ke ngakwenza Nkosi, lakhona engathi khona ingane yaMbongeni indodana yakhe umakhelwane wami, ngathi akusiyona ngisheya la eSouth Africa. Nkosi ngakhuluma kabuhlungu-ke nalapho-ke, kodwa-ke nayo-ke ibala layo-ke hayi cha phela-ke Nkosi nawe walibona nje ukuthi alifani ngisho nelalo muntu kuloya muzi loyana. Kodwa-ke nami ngasuke ngadideka Nkosi, nami ngathi uma ngibuka ngangakwazi ukuqhathanisa kahle. Kodwa ngoba ngathi nakho konke lokho kumphatha kabi umakhelwane wami ngiyaxolisa-ke ke Nkosi. Kuningi Nkosi, ngiyacela nje kodwa lilokho ukuthi angahambi umakhelwane wami ngoba ngiyamdinga umakhelwane wami, angilutho ngaphandle kwakhe, ngiyamdinga uMasibisi. Thinta inhliziyo yakhe ke Nkosi yami ukuthi angixolele, akuthole naye enhliziyweni yakhe ekujuleni kwayo ukuthi ake ngixolele nje. Ngiyabonga-ke Nkosi. Bye bye, amen. Hawu Masibisi manje awuzosho lutho wena. Kubani? Nje mhlambe ukuthi mhlambe naku khona uzokufaka. Ngifakani? Hawu angithi sivamise ukuthi masuke asavamisanga manje yeso. Akonke sesivamisile. Kanti makhona uhamba ngempela wena? Hey. Hayi bo Masibisi kanti unjani nje wena? Awusangibona ukuthi nginjani? Awukwazi phela ukwenza lento oyenzayo manje. Hey babo, hey povungane. Ngenze njani ke manje? Usahamba namanje noma sengikhuleka kahle kanje? Yeni. Ubukhuleka kumina? Hawu, angathi uhlele kusho wena uthi angingawuhlaziyi umkhuleko ngoba usuke ungakhulumi nami. Busowukhuleka kumina manje? Angisazi ke mntu usufuna ngize ngenzeni. Sekufanele ngihambele enyangeni manje Masibisi. Ha, ukuze ungahamba. Hawu, kanti uhamba ngempela yini? Angithi manje ngiyakwami manje. Angithi nami nginelikwami, angilona ipala. Nginekhaya lami nami. Ngiyakhona ke ntombi, akusale ke nawe emzini kaGumede. Kodwa ke Masibisi ushutha usahambi ke kodwa. Ukuyaphi? Angithi the uyathutha. Manje uthini ukuthi angasathuthi? Ungathuthi phela kufanele usho ukuthi uyashintsha umqondo noma wenzenjani. Yini ezongishintshisa umqondo? Sokwenzekeni? Sengikhulekile phela nje. Ukhuleka kubani kanti? Ngiphuzile awuzange uzungiphendule. Mina ngisazi Masibisi manje ufuna ngize ngithini? Hayi bo, awumi ngisazoyicabanga le, ngisazocabanga. Yabona nje? Awuzocabanga ngayo ukuthi uyahambani? Ukuthi ngihamba nini? Awu hayi mina ngiyadideka manje angisazi ke mase kufanele ngincenge ngize ngithini. Ngizocabanga ukuthi ngihamba nini. Sekuzocingeka mina ke manje. Kodwa kufanele ungishayele la. Usale kahle. Mina ngiyacikeka nje umuntu mangilo ngixolisa ngixolisa umuntu engaxoli. Usefake ngize ngithini sezocikeke phela mina phela manje. Hawu. Kanti sekufake ngithi angithi ngiyasho ukuthi ngiyaxolisa. Hayi na akakahle phela. Akakahle. Sengathi manje mina mangikhuluma indaba ngikhuluma ezakhe kuphela. Hawu. Nezabanye ngiyayikhuluma baze bethuthela endaweni. Ha, akahlale phansi yena ke ungumtefeli. Mina ngikhuluma enza wonke umuntu indaba, ngikhuluma ezakhe kuphela. Ceka nje lento umuntu lokhu umncenga umncenga manje. Ha. Sezozokuphakama nowami phela manje umoya manje. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe ani ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu, siyabonga ke, bye. Ngabhayini.